3 2 1 songakhuluma. Angibingelele inhlangweni yonke. Lo okhulumayo usandile wakaDabiswa. Ngokuzalwa la kuleli lizwe lasenhlangweni. Esigodini saseMkangala. Lapha sisemkhosini omkhulu weyintombi zezwe lakithi enhlangwini. Kukhona ngisho inkosi yesizwe sakithi umzizimo ongangamathunzi intaba usuba nkukhu ebengabe khuba indlovu. Owela impofana wawela imfafana wafika indlovu udlalisa hlabathi wafika wahlala phansi wahlelisa umqondasho ongakhohlwanga zindlela enganabadala sezibakhohlile. Ubheshude kabhabhalala uqolotha umango umango wakithi enhlangweni ongasanyuka nkomo uthungwana benoholela beke bedla umzi wakithi bawudla bethi bawunike bonuko umagujwa kasodini uzingile yakayakeni la ngasekho mina ngasekho mthole sekuzalela amazikanye namazikanyembe unomnandi kamama ngabe umzimba wami uzawuthokoza uchibela iminyama liyazona ithola liphuzwe inkomo kuphela ezikamdoti unongewungewuza umkhosi uhlatshwe phansi esicanele uhlatshwe ujimi uthi umfamqhatha udwalele ehlula amabhaca ethi phezu komzi wakithi akusavala ngamvala sekuvala ngamakhanda amadoda kwabhaca bathi gijimani niyobika isiga kwelakithi emthintanyoni nangu sibuthe ethatha izwe lekithi elidayisela amanyusi ethi thatha mshiya nangamathanga sale enxiweni inkonyane kajamangweni egiye ngehlale egiye ngehlanga esimatyaqhelu phezu kwentaba umqangqala ummemezi wamabutho ezwe lakithi ngoba umemeza usigqabhozi uyagqezula umfo amaphumula wasabela wavuma wamemeza utheni mali umfo wadlamini wasabela wavuma wamemeza umqhakuvu umfo mkhizi wasabela wavuma umambajulo njengesambana abamdele ebukhosini bakwampumuza emgungundlovu wayewavuka phansi emfundweni emzimkhulu ivuka nondlunkulu umasibeka umbeko wendlovu encane kwelakithi enhlangweni ethe maseyisindo omboka yasifuna ukumjikela inkosi yakithi leyo ekhona njengamanje esinayo la kulo mkhosi weyintombi siqhakambisa ke umntombi ezweni lakithi enhlangwini ukuthi ke ubuntombi abungapheli izimbali zesizwe azingaboni kuleli lizwe lakithi kodwa kunaloko aliqhakaze zigcwele intombi inkalo zonke ziyaqhamuka ezakithi enhlangwini ezakonyuswa amabomba labhekela kuleli lizwe lakithi enhlangwini kuzoqhakambiswa umntombi sithi phambili nomntombi kulobu bukhosi bakwaFodo enhlangwini phambili. Siyabonga. Yebo.